Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. U-IFP ukhala ke ngeyakuleli Kwabokufika, kanti kuvulwe inkundla yokubhoboka kwabesilisa. Izindaba ze1KZN TV zifundwa nguSiyabonga wakaduma, nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umongameli we-IFP uvele enkosini ihlabisa uthi kumele kube khona okwenzakalayo kulelizwe ukuqinisekisa ukuthi ke abantu abahanjelwa phambili ngabantu bakwamanye amazwe uma ke kumele bethole usizo lwezempilo kanye namathuba omsebenzi. UNgotsha usho kanjena ngenkathi umasipala wakwamhlabalingana wethula ke inhlangano ebhekele ezenkolo kanjalo nabamabandla umhlabalingana Religious Desk. Abamabandla ezenkolo ahlukene kwamhlaba yalingana inyakatho nelekamthaniya bahlanganyele ke ndawonye nobuholo bomasipala wendawo kwethulwa inhlangano ebhekelele ezenkolo nabamabandla ezosiza ekutheni ke babe nezwi kumasipala wendawo. Ekhuluma kona ke lo mkhuleko bekwethula kona lenhlangano umengameli we-IFP uthi kuningi okusamele ke kulungiswe kulelizwe kuqedwe nya uhanjelwa phambili kwabantu bakuleli ngabavela kwamanye amazwe. Kuseningizimu neAfrika kuphela la abantu bangena khona umathanda baphume khona umathanda. Ngisho noma kuthiwa kwenziwa isabelo mali akwaziyo ukuthi bangaka abantu abenzela isabelo mali. Angikhulumi kabi ngohulumeni osiphethe, kodwa ngithi emhlabeni jikelele nje alikho izwe okwamathanda ukungena nokuphuma. Alikho izwe abantu abayizakhamuzi zezwe abathi mabe emtholampilo bafike bamulayini ukuze ube ngakusasa ukusizwa kwabo ngenxa yokuthi kusizwa abantu ngaphambi kwabo ongasibona balelozwe lelo. Alikho ngaphandle kwaleli. Alikho izwe abantu bakhona abahleli bangasebenzi moye kuma restaurant. Kusebenza abantu ongisibona baseningizimu neAfrika. Mawuya ko driver bama Uber, driver bama truck einkampanini zokwakha. Kusebenza abantu ongisibona baseningizimu neAfrika. Abaziwa nokuthi bangobani, baziwa izinkampani lezo. Khona manje lokungotsha uphinde watusa ukwethula kohlaka lwabezenkolo kulomkhandlu kanjalo nemeya lomasipala ngokubaluleka kokuthi abezenkolo babe nezwi emkhandlwini. UMashobane nomkhandlu wakhe namhlanje bazonivulela amasango ngokusemthethweni ukunethulela inhlangano ezobheka izinto eziqondene nezenkolo nezamabandla. Sekuzoba sesandleni senuke ukuba nibe neyithuluzi elizokwenza lo mkhandlu ukwazi ukufeza inhloso zenu nezifiso zenu ukuze emhlabeni wasemhlaba yalingana kube nenhlala kahle, kube nentokozo, kube nentokomalo, kube nenqubekela phambili. Abantu basemhlaba yalingana bebone amathuba evela evama okuthuthukisa umphakathi wasemhlaba yalingana. Silotshekele le Religious Desk okuyi-interim namhlanje ngokuthi sinohlelo solenzayo emkhandlwini njalo nje ngonyaka la sihamba siyoreporta khona ukuthi yini siyocela ukuthi umphakathi awuphakamise izidingo zabo, but leli desk elethinta ezenkolo kakhulu lisalele emuva kakhulu. So siqale ngalo ke namhlanje izosinceda lento ukuthi noma sihamba senza ama-public participation sesizokwazi ukuthi sibe ne-structure esizokwazi siyekusona, siyokwazi ukuthi siyoba nama-inputs, sifake izinto esingayidinga ezingalekelela umkhandlu kakhulu ezithinta ezenkolo. Sazoqhubeka futhi ngokukhulu ukushesha silontshe amanye ama-forums la engasho khona i-men's, women's, mhlawumbe i-business forum nakhona futhi zizoyilontsha. Lento isho ukuthi sibanikeza isikhiye ukuthi noma ngabe yinini bangakwazi ukuya emkhandlwini bayoba nama-input ukuthi ngakwazi ukukhulisa kanjani umphakathi wakithi ngoba inhloso eyi-one ekhona kithi sonke even abezenkolo kuyi-service delivery okufanele sinikeze umphakathi wasemhlabeni ngapha. Lolu hlaka luzosebenzisana eduze nomasipala ngeyindaba ke ithinta umphakathi kanye ke nenhlalonhle yawo jikelele. Ezindabeni ze1KZN TV nginguphilane kaMzimba uyidelile bafokazana kaCebekhulu ngibika ngwamhlaba yalingana.
Ngemva kwezigameko zokuhlukunyezwa nokubulawa ngesihluku abantu besifazane nezingane kuleli, uMeya kaMasipala uMlalazi eshowe uQueen Nkulu usesungula uhlelo lokunika amadoda ithuba lokuphumela obala ngezinkinga ababhekana nazo eziholela ekutheni bebe nesihluku esingaka. Uxulunxusa amadoda ukuba ke angafeli ngaphakathi uma ehlukunyezwa ngabantu besifazane ukuze ke kuzoliwa inhlangothi zonke nalesihlava. Amadoda ke ayizisulu zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane athola ithuba lokuphefumula kulolu hlelo. Umeya wakuMasipala uMlalazi umhlonishwa Queen Nkulu uthi amadoda mawaphefumule ngezinkinga abhekene nazo ukuze kuzonqandeka isihlava sokuhlukumezeka kwabantu besifazane kanye nezingane bebulawa ngabantu besilisa. Umeya usho kanje ngenkathi kwethulwa ngokusemthethweni uhlelo oluvumela abantu besilisa ukuba babhodle ngezinkinga ababhekene nazo. Namhlanje sizokwenza lokho ukuthi amadoda waphefumule ukuze sazi besinazo-ke izisulu ezintathu ezihlukumezwe abantu besifazane ngendlela eyahlukene. Ngakho-ke sizothi namhlanje abantu besifazana kuyibo bonke ababodwa abahlukunyezwayo kodwa enesihlukumezana sonke ngoba mangabe usulalela amadoda hayi uyabona ukuthi impilo angeke umuntu ayiphile. Ngakho-ke lolu hlelo la sithi khona phefumula ndoda senzela ukuthi baphefumule ngoba nasey'teshini uma behamba beyovula amacala afika amaphoyisa abahleke. Yingakho-ke ebuyele emuva umuntu enentukuthelo yokuthi abesethatha isinqumo sokususa imphefumulo yabantu kwesinye isikhathi naye azayisuse. Kanti-ke uThulani Khumalo isisulu sokuhlukunyezwa ngumuntu wesifazane uthi-ke ubongo okwamenza ukuba zibambe ukuthi-ke ngambulali ngoba ngabe ikusasa lakhe selashabalala. Umuntu wesifazane ungihlukumezile mfethu ngesimo sokuthi ngeke ngahlangana naye ngingasenabani efamilini sengisele nje ngingedwa ngoba ungibona sathandana emva kokuba sithandanile ngayisukela mina ngathi ukuze sibe nempilo ezoba kahle mina nawe ngcono uhambe uyofunda ngizokukhokhela ufuna ukufunda ini I akhethe teaching kusho ukuthi emva kokuba sebonile ukuthi lokho ebekufuna usekutholile ngakimi waseqala ke eshintsha waqala wangibiza ngamagama wangethuka engibiza ngohlanya engibiza ngomsangano engibiza ngakho konke engitshena ukuthi wangihle leyo nto leyo ibize inanele futhi ize ifakazelwe even nabo dad bakhe ngoba nabo bebengithuka bengenza yonke into but namanje ngiyaphila ngistrong uNkulunkulu ungisizile ngiyabonga kakhulu ukutheni angisize kutheni kufike lesikhathi sokuthi ngingabumbulalo ngoba ikusasa lami ngabe laphela. Kanti uAyanda Mazibuko waseBergville owagula isikhathi eside uthi-ke usola lowo ayenobudlelwano naye ngokumesulela ngelumbo eseliphenduka isifo sakhe esingapheli. Ngagula ngadayisa inkomo ngadayisa imbuzi ngaphelelwa imali ebhenki ngilapha nje ilumbo lokukhukhunyalelwa isisu nezinso nomphambili wami ungasasebenzi awusebenzi nje futhi kumanje namanje nginesikhathi nje sokuthi ngekukhukhumala isisu ngiphinde ngikhotha noma ngichathe futhi kuphinde kube ngcono so ngiyadinga ukuthi loya muntu wesifazane angazi ngenza kanjani ngaye kodwa ngibe sengithi ekubeni uba umuntu okufanele abe semaphepheni ngesihloko engihlezi ngisizwe emaredweni nako TV ukuthi cha lento ayilunganga. Ngiyathanda ukubatshela abantu nelizwe ukuthi kwenzeka kanjani lento so amadoda amaningi ekwenzeni into enje nami ngingedwa ngenqenile ukuthi into enje ngiyenze ngithi ayingenzeki ezweni ayingaqhubeki ngcono ivelwe ngelinye uhlangothi lolu vezwa ngalo kubaba umsweli ngoba epolice station amaphoyisa awafuni ukusisiza ingakho ekugcineni kuvela inqumo ezinjeni. Ezindabeni za1 KZN TV kubika umqondisi Miyeni ngiseshowe. Zishayelwe ihlombe izikole zasothukela njengoba zikwaze ukukhuphula izinga lokuphasa kamatekuletsheni wonyaka u2022 lafika ke ku80% lisuka ke ku74.6%. Lokhu ke kuqhakambiswe emcimbini okhalelisela abafundi kanye nothisha obuhlelwe uMasipala iAlfred Duma. Ilungu lesishamthetho eqenjini lenkatha uThembeni Madlopha Mthethwa uthule inkulumo ke yosuku wagqugquzela abafundi kuba ke bathande imfundo njalo njalo bakushaya indivo kunye.
Umzali womfundi obaqaqade bonke emakhanda ophuma esikoleni samabanga aphezulu emhloneni high uthe ujabule kakhulu ngokuphasa komntwana wakhe. Ngizizwa ngithobeke kakhulu ngomsebenzi womntwana. Ngiphinde futhi nginikeze imbeko kuThixo okuyena owenze kwaba impumelelo okuzifiso ne-hard work yomntwana. Ngibonga nje kakhulu umsebenzi umntwana asenzele wona, wasiphakamisa siyindawo, wasiphakamisa siyisibongo sakwaNgcobo, wasiphakamisa siyidolobha uMnambithi, wasiphakamisa siyi-district uThukela, wasiphakamisa siyi-province, wasiphakamisa sizwelonke. Ngibonga kakhulu ukuthi umntwana asenze sidume kude ngalendlela asebenze ngakhona. Ilungu leshamthetho eqenjini le-IFP uThembeni Madlopha Mthethwa uthe isifunda uThukela litshengise ukukhuphula amasokisi kwimphumela kamatekuletsheni. uThukela nakuba lusemuva ngama-results ey'fundeni ey'ningi, but lube most improved ngoba lu-improve ngo-more than 5%. Into enkulu kabi leyo uma ubuka ama-results akwa-matric. Last time babeko-76 kodwa njengamanje baku-80%. Leyo nto leyo kuyikhomba ukuyimisela okukhulu, ingakho umuntu ebabonga, bonga exam, bonga othisha nabazali ney'ngane nje nawo wonke umphakathi wasuthukela nomeya ukuthi lokho abakwenzayo kuzokhomba ukuthi uma bengabambisana khule singakubona kwenzeka uthukela in future. Meya yomasipala iAlfred Duma uZama Sibisi uthe bebeklomelisa izikole kanye nabafundi. Njobe ubonile siklomelisa abafundi abayishumi abaphume phambili. Kodwa besingagcini ngalokho. Sizonikezela futhi kubafundi abathathwe ezikoleni zemfundo ephakeme engalitholile uxhaso lika NSFAS kodwa bengenayo imali yokuyobhalisa lokho esithi registration. Sibakhokhelile abafundi abanjalo besobanikezela isiqiniseko sokuthi sesikhokhile abahambe bayofunda. uSibisi uthe lo mcimbi awuphazamisi izidingonqangi zomphakathi. Lokho esikwenza la akukhona ukuthi kuyaphazamisa enhlelweni zentuthuko. Kodwa sifisa ukubaqinisekisa abantu bakithi ukuthi kuyingxenye yentuthuko nakho lokho esikwenza la. Ngoba kwesinye isikhathi angeke kukusize ukuthi sikhanda umgwaqo omuhle ohamba emphakathini wakini bese wena singakulungiselela ukuthi ube namandla okuthenga imoto. Ingakho ke sikwenza konke nje silungiselela impilo enhle nekusasa eliqhakazile labafundi khona lapho futhi ngikhuluma nawe nje imshini semawadini elungisa imigwaqo akuphazamiseki lutho. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemnambithi. Ake siye ezitolo sihlangabezana kanjani masibuya. Siyakwamukela KZN mongabe usanda kusijoyina ezindabeni zethu zanamhlanje, yamukela ke nazi ezihamba phambili. U-IFP ukhala ke ngeyakuleli Kwabokufika, kanti kuvulwe inkundla yokubhoboka kwabesilisa. Owesifazane osemncane wasegama lakhe uNomcebo Nzimakwe uthi ngemva kokuphothula izifundo zakhe ze-analytical chemistry wafika endaweni yangakubo Gwini ikhungethwe ke inkingi yokushoda kwamanzi. Ekhuluma neziko lezindaba uthi ke usebenzisa umoya oshisayo kanye nobandayo ukwakha amanzi. Kanti ke awekho amakhemikhali akawafakayo, amanzi azihlanza wona ngokwemvelo. Kanti kuNomcebo ke ungowesifazane wokuqala endaweni yasemakhaya uqhamuka nendlela yokwenza amanzi. uNomcebo Nzimakwe wasegama lakhe oGwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi ngemuva kokubona indawo yasoGwini ibhekene nengwadla yokushoda kwamanzi wasungula ibhizinisi lokukhiqiza amanzi ngokwemvelo. Uthi usebenzisa umoya ophefumulwa abantu oshisayo kanye nobandayo wemshini ukukhiqiza amanzi. Uthi awekho amakhemikhali awafakayo kodwa amanzi azihlanza ngokwemvelo. Mengibuye university after studying analytical chemistry ngafika la egama lakhe nginenkinga kakhulu yamanzi. Then ngaqala ngenze research ukuthi eziphi indlela esingazisebenzisa ukuthi senze amanzi a-clean futhi a-affordable. Ila-ke engafunda khona ukuthi khona indlela yokushintsha umoya uwenza amanzi.
Sisebenzisa imishini ekuthiwa ama-atmospheric water generators. Iwona kadonsa umoya lo okuthini esiwuphefumulayo, iwushintshe uhlanganise nomoya ongaphakathi kule mshini. Umoya obandayo uhlangana nomoya oshisayo ikhipha amaconsi amanzi. Lawo manzi-ke sibese siyawahlanganisa siwabeke emathangini okuqala la ekuthiwa ama-raw water tank bese siyawapurifya. Masiqeda ukuwapurifya abose asuke seredi ukuthi angaphuzwa. Ube eseveza ukuthi inselela abhekene nayo kakhulu kuleli bhizinisi ukucisha kagesi okubuye kubulala imishini asebenza ngayo. I-challenge enkulu kakhulu esibhekene nayo i-load shedding. Njengoba imishini yethu sisebenzisa ugesi, uma sekune-load shedding iyama imishini. Kulamasonto adlule sike saba nenkinga yokuthi mekubuya ugesi imishini yethu yafa yonke. So kwamele ukuthi sisebenzise imali ukuthi kulungiswe leyo mshini futhi kube khona izinsuku nje la kade singasebenzi khona kusalungisa imshini. Le ntokazi ithi ngaleli bhizinisi sidala amathuba omsebenzi kanti iyafisa ukuzibona ikhula kuleli bhizinisi. Iyakhila amathuba omsebenzi ngoba mengiqala bengisebenza ngedwa kodwa manje sesisebenza sekunabantu abawu2 more esiba-edile ebhizinisini. Siyafisa futhi ukuthi melikhulu ibhizinisi siqashe kakhulu iyouth nabantu besifazane. UNomcebo uthi useke walithola uxhaso ukuze akwazi ukusimamisa ibhizinisi lakhe kanti njengamanje bahlela ukusebenza nezitolo ezinkulu. Bese ngahamba ngaya eRenkonyeni municipality ngacela ifunding bakwazile ukungixhasa ukuthi njengoba besiproducer 100 liters ngosuku bangixhasa sakwazi ukuthi siproduce 750 liters ngosuku. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuza Amando Sicele ngisegama lakhe. Sinzima isimo emndenini wakwaMkhwanazi eHlanzeni eMsinga maphakathi nelikaMthaniya njengoba kuze kube yimanje lo mndeni awalitholi usizo kulandela ukudilikelwa izindlu ngesikhathi kunezikhukhula. Lo mndeni ukhala ngokuthi uyaphoqeleka ukuba ume ngezinyawo uma ke kunemvula enamandla kwaziseke phela izindlu zabo zakhwe ngodaka kanti futhi ziyanetha. Engxoxweni ke ekhethekile babe nayo neziko lezindaba ukhohlisile Ngubane uthi ke babe sebezama ukucela usizo kepha ke bahamba inqina kaMabuyaze. Ususabela impilo zawo umndeni wakaMkhwanazi eHlanzeni owawelwa izindlu ngesikhathi sezikhukhula. Usimo Mkhwanazi uthi kwesinye isikhathi balala nemfuyo kanti njengoba kusanetha kangaka umonakalo uyaqhubeka. Lelo sinenkinga kumashayelwa izindlu enxa zemvula. Futhi kwathi usizo lathi lacela kahle langatholakala so becela usizo lesizakala. Njengoba nalana nibona nje kupheshiwe la kwaphesha ingane encane la impela encane 13 years yayiphesha ngoba nibona ngabe becela usizo lesizakala. Kanti uthi njengoba lina impahla zezingane kanye nezincwadi konke kuba manzi kanti futhi bayaphoqeleka ukuthi begcine bengayanga esikoleni. Noma imvulina la khona impahla zengane zikhona la ziyanetha incwadi cathulo yonke nje uniform into zengane nje ziyanetha yagcina yadova esekoleni ngabe sasekoleni nxa ukuthi izinto amanzela. Ukhohlisile Ngubane umama wala ekhaya uthi nangaphambilini bake bashelwa izindlu abangathola usizo. Asinayo inhlanhla ukuthi masinenkinga sithola usizo yabo bekhaya sasha shuthi njeke ngesikhathi siphambili ke ukhansela lo engabe bikho kodwa shuthi lo baba ephethe ke sike sasha izindlu ezo2 asangathola usizo. Khona manjalo uthi selokhu kwabhalisa umamezala wakhe ukuthi bethole izindlu zomxhaso kodwa ke sewazi wadlula umamezala emhlabeni ungakazi uzofika umxhaso. Kwabhaliswa ekhaya akaze sithole namxhaso ke noma ugogo wagcina ebhathisileke ikhona number yakhe kodwa ke nje asizwa lutho. Manje sinezingane la mina ngihlala nezingane nama ngisenawo baba kodwa zikhona izingane zami zingapha ngaseGoli. Lezi engihlala nazo ke zinenkinga phela ukuthi izindlu ziyawa zonke. Athola usizo lokuthi nje yini ekungenzeka asitholi lutho asizwa lutho nje. Ube seveza nokuthi kunzima kakhulu ngoba kulowo mndeni kusebenza umuntu oyedwa naye ke uthola imali yokubeka isinkwa etafuleni amandla okulungisa umuzi abanawo. Sinayo impela umsebenzi ngoba nezingane azwathola amatoho nalezi engithi iseGoli nje zihlalele nje. Nje wathola amatoho shuthi lo toho nje eliphelayo yabo.
nalena nje ihleli nayo ya eGoli yaya umsebenzi ayutholi. Sinenkinga impela nje. Uphinde wanxusa abangakwazi ukungenelela ekulungiseni isimo somuzi wabo bephonse esivivaneni. Siyacela impela usizo bafethu, sicela nje impela besisize. Bezosiza impela sinenkinga enkulu kabi le ekhaya manje phela akuthutheki futhi nokuthutha nje uthi ungathuthi uvela uhluleka uhleli. Uhlulwa yileyo ndlu nje ufuneka ukuthi uyenze iyakuhlula manje akukho usizo sicela impela besisize kabi. Khona manjalo ikhansela la kule ndawo umnumzana uMthandeni Myeza ubikela beziko lezindaba ukuthi kuye kwabikwa ngalolu daba ngenyanga kaZibandlela ngonyaka owedlule, kodwa ke ngokwakhe uthi inkinga yabasekhaya okuyikho kwenza izinto zibe nzima ngasohlangothini lwabo. Esishayayo ukuthi makufika kuzosetshenzwa la ekhaya kusuke kungekho umuntu. Akuhlali umuntu la ekhaya, uhlala eThekwini, laba abakhona bavelayo la nabo bakwelinye ikhaya elakhiwe abasuke khona la bathi bayokhanda laphana beyokhanda khona izindlu. Siyasebenzisana nomnyango wezezindlu KwaZulu-Natal njengoba zikhona izindlu ezikhandwayo, hayi ukuthi abantu mhlawumbe babukelwa phansi. Into eyinkinga esibhekene nayo ukuthi uwodwa umuzi iyodwa indlu, futhi asingeni esithenjini esisuke sikhona ngaphakathi ebaleni ukuthi ubani kufanele athole ubani kufanele engatholi. Kusuke kufuna umuntu okhona lapha ekhaya. Manje ke isimo esifana nalesi siyafisa mhlawumbe ukuthi umndeni wala ekhaya ukwazi ukuhlala phansi uxoxe bese ke usigayida noma usitshela ukuthi ufisa mhlawumbe ukuthi indlu yakho ikhandwe ngaphi, ngabe ithini esifikayo noma ngazi ukuthi abanakiwe. Kanti uthi udaba lalomuzi wakamkhwanazi balifakile ezinhlelweni zokulungiselela imizi elimele besebenzisana nabezomnyango wezezindlu. Uphinde waveza ukuthi miningi imindeni elimalelwe enenkinga efana nalena esezinhlelweni zokuba ilungiselelwe imizi. Siyafisa ukuthi noma uthubaniko nosizo nongafuna ulula isandla keza zomsiza. Baningi abantu bakithi abalolu uhlobo abahlala kubona. Ikhona umndeni yakangubani, ikhona umndeni yakaSikhakhane, ikhona umndeni yakamyeza, ikhona yakaMkhwanazi neyakaPhungula ngokunjalo. Bakhona neminye ngeke ngikwazi ukuyibala la, kodwa laba sebevela obali ngakho ngisho ibongo zabo ngiyabonga. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThobe Kadladla eHlanzeni eMsinga. Kube yinjabulo kwizakhamuzi zakwaSomkhele eMtubatuba ngenkathi umculo wokholo odabuka kule ndawo uNeliswa Buthelezi ehambisana nezinhlaka ezahlukahlukene benikela ke ngokudla ngenhloso yokulekelela abantu abadla imbuya ngothi. uButhelezi uthi ke wathatha isinqumo sokuvula indawo azophekela kuyo ukuze kuzosizakala umphakathi oswele. Ubese nxusa noma ngabe ngubani ongaba namandla okufaka isandla ukuba ke angenelele kuliwe nempi yokuxosha ikati eziko. Umculo wokholo wakaSomkhele eMtubatuba enyakatho yeKwaZulu-Natal uNeliswa Buthelezi osevula indawo apheka kuyona aqede kaphakele laba badla imbuya ngothi uthi waqoka ukubuya eGoli kwendonga ziyadume ezohlala endaweni akakhulela kuyona ngenxa yosiza elubone emphakathini. Ngisungule i-organization ye-soup kitchen kwaSomkhele ngesimanga sokubona isimo esingesihle empilweni zethu. Sibona imizi eminingi engenabazali, abanye abazali bangabodwa, abanamuntu osebenzayo. Ngabona ukuthi khona okufanele ngikwenze njengomculo wokholo ke nginaluzwe lo kakhulu mangibona omunye umuntu enenkinga noma ngibona isimo sezingane zinenkinga. Ngabona ukuthi khona okufanele ngikwenze emphakathini wangakithi. Lokho keqala eminyakeni eminingi ngiseseGoli. Ngihlala eGoli nje 17 years. Kodwa bengibuye eGoli ngizokwenza something emphakathini wangakithi. Kwaphoqa ukuthi kukhona okufanele ngikwenze okungaphezulu kokusuka eGoli. Ngasuka eGoli ngavele ngadela ukubuya ekhaya ukuthi ngizokwenzela umphakathi wangakithi isomething. Usokalisa ubese enxusa noma ngubani ongaba ke namandla okufaka isandla ukuba melekelele ukuthwala lo mthwalo wokusiza labo abaxakekile. Ezweni lonke laseMzansi Afrika kunesimo njengoba ngiyi-organization isiza abantu inisiza abantu nguNeliswa esikhona engeke ngisibone emphakathini wangakithi. Bengacela amanye ama-federation la akha izindlu mhlawumbe alekelela ngezindlu. Kunezinto engizibonile nami emphakathini wangakithi. Ngiyafisa ukuthi organization yami
ngicele bezongixhasa sikwazi ukuthi sakhele nalaba lezi ingane uthola ukuthi azinazi izindlu engizibonile njengoba ngisungulele organization. Ngajabula kakhulu ma-South Africa mahle uma singalekelela isizwe sikaNkulunkulu ngoba bakhona abantu abangakwazi ukuyikhulumela nabangakwazi ukuchaza inkinga zabo. Kanti uDombi Msimango uyilungu lomphakathi wedlulisa amazwi okubonga ngemizamo eyenziwe ngubuthelezi yokuxosha ikati eziko. Sibonga iqembu elivulwe ingane le uNeliso ngoba uye wabhekelela kahle ngokwami ukubuka ngibona ngathi kwakufanele bewusonhlala kahle ngendlela anakelela ngayo isizwe. Abahlwempu baziwa uye uyabazi imizi engenalutho engathathi intweni uyayazi ukuthi namhlanje kufanele ize la esoup kitchen izokudla ilale idlile. Sibonga nanokuthi ke uNkulunkulu wasibusisa ngaye kule ndawo ngoba ukuba kwenye indawo lezi zinto sesibone koMagoli komaThekwini kwezinye indawo sithi vele izinto zesilungu qanjwa amanga kodwa namhlanje ngikholwe ngawa amamehlo ngoba ngiyazibonela ukuthi kanti ngempela uxhaso luba khona makunomuntu osukumayo ngoba inhlupheko yenu endaweni ngeke yaziwe abantu ningaphumelanga obala. Lo mbiko oqoqwe intatheli eziko le indaba umqondisi kaMyeni eMtubatuba wabuswethule emoyeni ngephimbo likaPhilani Cebekhulu eRichards Bay. Ake siphinde futhi siye ngasezitolo KZN sihlangabeze masibuya. Ubukela izindaba ze1 KZN TV kanti ke nazi ezihamba phambili. U-IFP ukhala ke Ngeyakuleli Kwabokufika kanti kuvulwe inkundla yokubhoboka kwabesilisa. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 18.29 rand maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu21.82 rand maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe ngu19.45 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Golide ke lona lingu$1,820.99 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$85.14 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weKaizer Chiefs uArthur Zwane uthi bawubheke ngabovu umdlalo wabo neGolden Arrows kusasa njengoba ke ethi bazimisela ukuqoqa amaphuzu agcwele kwazise emidlalweni abagcine kuona bahlulekile. Lamaqembu amabili azotholana phezulu kumdlalo weligi yeDStv Premiership ngokugamanxa kwehora lokuqala kusasa ntambama enkundleni Peter Mokaba ePolokwane eLimpopo. Ake sikubhekele futhi isimo sezulu. Zingakade siphathele zona ke namuhla sihlangabeze futhi ngokuzayo.